Usotswebhu we-DA kulomkhandlu uSolakhe Shelembe uthi bese bevele beshaya amakhala ngezinqumo ezithile. I-DA ibhalela i-ofisi likameya ongu-line manager ka-MM ukuthi ayi-investigate lento isihlalisisa ihlanganiswa nendaba ye-audio nangokuqasha kungalandelwa ama-processes akwa-HR. Umphathi kamasipala ugcine etholakala necala kodwa bathi uSomlomo kumele akhonjwe indlela naye ngoba uyabandakanyeka. Ngenyanga edlule lagcina liya kwi-council i-report ukuthi cha ngempela lamacala noma lezi insolo i-DA yayinazo ngo-MM utholakale guilty kuzona zonke. In-content ke report yayiphinde imsayithe no-speaker womkhandlu njengamanje uKhansela NP Ndlela ukuthi u-MM uyakusho ukuthi okunye ayikwenza wayekwenziswa i-instruction ayithola kwi-political principal yakhe okuwu-speaker. UShelembe uthi kumanje intsha eningi ayisebenzi esifundeni sabaqulusi. I-population isitshela ukuthi umkhandlu onabantu abaningi la eZululand abantu basebaqulusini kanti futhi nokuba nendawo ezingama-rural areas isebaqulusini. Naw ukuthi ke futhi iya-contribute kakhulu lento ukuthi ibe high unemployment rate kubantu abasha ngoba omasipala abancane abafana nomasipala basemaphandleni njengalaba abakwazi ukuba nayo i-capacity yokuthi babhekane nenselela ze-unemployment engaka. Ibhuntshile imizamo yethu yokuthola ukuphawula kweqembu le-IFP ngalolu daba.